Theme kambe isikhathi ke eyangazi okwenze njani. Yazi kwangena i-visitor islip se-visit inkonjane emhlophe. Itheme ingena inkonjane emhlophe yathi mbongiseni Mkhize. Mefika lapha lo bese sikade sinifuna ayikho indawo singayihambanga ibhedlela sesiphuma ngisho komoshwari siyonifuna because asinazi thina shonaphi yabo. Uphi lo munye wakini ngithi akukhona ugazi lami la ngaphakathi. Bathi nje esanda kuhamba bese ngibuyela nogwayi la esectionini. Jabulela ugwayi la yabo. Ngabona manje senginogwayi yabo. Kade ngisarenda yabo. Kade ngingayidli inyama yami ngingasidli isinkwa sami yabo. Senginogwayi manje ngiyabaza ade bengibhemisi nabade bengangibhemisi mengena lutho yabo. Izwake sekhona abantu abafuna ungiphathela. Wona lo gwayi wami lo. Yabo ndele bafuna ungiphathela uhlale kubona. Mina mengufuna ngizobhawa kubona kanje. Yabo ndele noma mengufuna ngithi. Yabo ndele cabanga lo ubonzi ba amaqeli kanjani. Angiso ngihlaba ngihlikiza leyo nto le. Cha yini unewinje ngithi cha nginale iwinje mfethu. Kade ngisarenda ngedwa la. Bangena ngomthetho bazokutshela ukuthi apha shaya inombolo ejele somthetho sithi ngiyositshele wena. Ngiyokwazi uyiphathela ugwayi sikhona siyisebenzi. Yabo. Ha, baqinisela amehlo baqinisela ubuntu ubone. Hayi baqinisile into bayishola abafana laba yabo. Ayodwa ngithi cha mfethu akwazi mfethu hayi. Seningawuthatha mina uthatha bafethu kodwa mina ngivumi. Khona nabantu abala ko 30 years ejuvenile. Khona abantu aba more than 30 years ejuvenile. Yabo. Khona inhlobo yalabantu abangabonakala ukuthi badala. And labo bantu labo yabathola ejuvenile. Yabo and khona izingane engakumele ngaba ama-juvenile eyile e-adult. Yabo. So nje impilo yasejele nje kuhlezi kushintshwana ngento zakhona. Yabo. Khona abantu abadala babona ukuthi badala abantu kade beboshwa. Uthi uyamuza lo muntu ukutshela ngamanye amajele amaningi ahlukahlukene. Uyaxoxa ngoba phela la esejuvenile uhambe nini lamajele lo muntu. Njengoba ku 2012 akutshele ngokuthi ngo-2008 wayebhatisa kuliphi ijele. Vele ubonza lo ikhuphulile iminyaka lo noma uyehlisile wenze njani lona mfethu ngoba phela kumele ngabula. Ayibona laba abafuna ukuphathela ugwayi wakho So if unewinchi lana into enziwayo la ejele kusho ukuthi wena njengoba unewinchi kusho ukuthi ufaka umqondo omumbi yabo. Labantu laba engala enhlana bangashaya inombolo. Yabo. Kusho ukuthi if kwenzeka anything ezokwenzeka la endlini noma if kukhona nombani ofuna ukulungisa into zakhe mhlawumbe ukuthi mhlawumbe kumele aphakame noma kumele enzeni yabo. Kumele ashaye wena cause wena unewinchi yabo. Bahlezi behlaniphelana yabo. And mina kodwa ke bengithi ayikho inkinga wena uma bangangihlaniphela mina ngizokwenza ngendlela engicabangayo manje yabo ukuze iproblem yami izosolveka. Waspenda how long time? Isikhathi esincane kakhulu mfethu. Yabo uma ngibheke not even a year. Not even a year. Yabo thina saphuma ngeparole cause vele sawusayini. Siphuma ngeparole but into engikhumbula ukuthi isikhathi engaqeda ngaso ukusayina isikhathi kwakumele ngabe ngiphuma ngase Westville. Siyaphuma ke selokishini. Uyazi ke mofike elokishini yabo. Oqala ubuye Westville. Yabo le nto le. And lana ngathi manje we sort of something yabo le nto le. Bakuphaphela ngalana. Yabo le nto le ngathi yabo manje ngathi khonto wenzile enkulu graduate bakuphaphela ngalana babodwa ngathi ha first card sisagcina uphuma yabo usoshaya ngale khoma hayi bo mhlanje uphuma kephi yabo le nale ngane zayiwela ubose yibu ithini ngale nto engiphuma kuyona yabo izinto zenzeka fast yabo usamuntu usanele yakho ngisho igazi liyagijima futhi yabo usaphuma ngaphakathi